Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngibhaleliwe-ke ubhuti wami othi ufisa uzoxoxisana nami ngesigameko esamehlela ngolunye usuku, kodwa-ke uzoke asilandise asichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani, bamgila ngani. Ngabe usehilile yini? Noma ngabe mhlawumbe uyabazi labo bantu laba abamgila, noma mhlawumbe uyabhekana nabo, noma abasabhekani, noma bayaboshwa, noma ababoshwanga mekuthi mhlawumbe kwakuyisigameko sasidinga ukuthi kuboshwe umuntu. Kodwa-ke nangu njengamanje uzosichazela. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sisinjani? Kunjani? Siyaphila mfowethu. Ngiyaphila nami. Owabani bhuti Sibongo? Ngwamthiyane mina mfowethu. Umthiyane. Owakabani bamthiyane? Osikhangana oNdlanzi. Oh, okay, Ndlanzi. Yeah. All right, ukhulele kuphi bhuti? Ngikhulele eMpangeni kwesakabiyela. Kunendawo kuthiwa Swabiyela. Okay. Mhlambe-ke isimo ungathi sasinjani ekhaya ngesikhathi sakho ukhula? Sami angifuni uqamba manga yazi. Ngesikhathi ngikhula isimo hayi besingekho sihle kakhulu ngoba yabo ngikhule nje ngaphansi kwesandla sikamama ubaba besengasekho washona ngisesemncane mina. Oh, okay. So manje isikhule nje besiphila nje yabo impilo nje lokho kukhona yabo understand ngakhula ke namaze kwafika isikhathi sokuthi ke ngibe ngimele yabo. Okay. Mhlawumbe ngabe unawo ama siblings noma uzalo uyibani? Nginaba abafowethu engizalwa nabo abawu3 kodwa ke awunayo usisi. Usisi anginayo. Oh, okay, insizwa zodwa. So ngicela ungilandise nje kwenzakalani bakugila ngani? Mfowethu yazi ngithe ngilokhuza la ngisanda kufika la eThekwini. Ngase ngalokhuza khona umuntu engase ngihlekisana nawe yabona. Okay. Sase sathola nendawo yokuhlala ukuthi la sizohlala khona sobabili yabo. Ngoba into yethu sasirenta iplanet kwawukuthi kodwa sigcine sithenga umuzi. Okay. Kodwa ke yayingakafiki lapho kwakuthi nje sisarenta nami khona into engangisalibambile eSapref. Okay. So ngase ngabona ukuthi ngoba sasesinabantwana yabona. Ngase ngibona ukuthi indlela mhlawumbe esingalokhuza ngaso kwazi ukuthi sigcine sikwazi ukuthi sibe lento esifuna ukuba yiyona ukuthi mhlawumbe sithole umuzi ngicine nami ngiyile kubo ngalobola yabo sigcine yabo sesingabantu. Kwaseke ngithe ngisasaplay ngisebenza ngase siba neplay esasibona umbono sibonisana ukuthi kunganjani mhlawumbe mangabe ngingathola imoto ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngithathe izingane zesikole ngoba yayingekho imoto yayithatha izingane zesikole lapha efunda lemabanga labasephansi. Yes. So sasibonisana ngalokho kwasho ukuthi vele akhona amasente engase nginawo sengiwabekile angithi ngizovela ngawo kubo. Yena waseqhamuka nalokho ukuthi hayi cha angilokhuze asizameni ukuthi ongcono sakha amasente phewamanye yabona ngingaqali ngiyovela kubo kukhona okunye okungenayo ngabe ukuthi sengiya kubo nje kuphela yabona. Shuthi ngithe mangabe ke ngithola ke sibonisana kanjalo ngase ngangena ke la ku Facebook ngangizomunye khona umuntu mfowethu engangisebenza naye yabona. Kwase engitshena ukuthi wabona imoto la imoto eyidayisayo la ku Facebook ezinye ku TikTok yabona yabo. Shuthi ke ngase ngithi ngiyangena nje ku Facebook ngelilanga khona ilokhu wayenginikeze yona khona ilokhu wayengikhombisa yona ngisazi ukuthi yini igama lento. But ngangena athi mangena khona ke ngachecka ke ngabona imoto khona imoto engayibonayo engayithanda kakhulu. Kwakuyiventure yayiventure mos ngikhumbuze khona le moto iAvanta. Yes, iAvanta yes. Imoto eAvanta ngabona ukuthi cha ingane ezingakwazi ukuthi zenele la. Ngiyacela ukuthi ungahlehli kwi-mic. Oh, okay. Ngiyaxolisa. iAvanta ke ngayibona ke ngase ngaxhumana nabantu bakhona ngabuza ukuthi isatholakala bangitshena ukuthi hayi ise available. Okay. So sashintshelana ke ngeinamba ke hayi ngabafonela ke bangitshena ukuthi hayi base Maritzburg bayidayisa. Ngithi hayi babethi 65,000. Yes, 65,000. Hayi sikhulumeke nabo ukuthi sobonana kanjani bengichazela ukuthi hayi ngingeza elukuzaneni lokho ePinetown. Ngase ke ngacela umunye umfowethu owayezongiphelezela ukuze ngoba phela into kanje kwenze ukuthi uthola ukuthi uhamba lezi zinto kanti mhlawumbe abantu vele bagebenga yabona. Yes. Ngase ngacela umfowethu ukuthi angiphelezele sakhuluma ukuthi sohlangana kanjani bathi hayi bazokwehla bengakwazi ukuza eThekwini sihlangane
benginikeze ngoba vele namaphepha khona sengiyishintshela mina sengishintshela imoto maze ngesikhathi sami mase ngibona ukuthi sengi-right nami kodwa yonke into khona bangishuthela bangikhombisa hayi nami ngabona bangishuthela yonke nedisk yonke into hayi ngabona ukuthi hayi shuthi yonke into ilokhu iqondile yabona behlaka beze eThekwini sahlangana eThekwini kunendawo engale ngasemarket ukuthi angazi ukuthi bayibiza ngani kodwa nje sahlanganela kukhona amabhasi lawa amangazi noma ngapha ko-Pine Town amanye xa ngithaka ngakhona lapho esahlanganela khona-ke bafike-ke bangikhombisa-ke imoto-ke ngangena-ke nami kuyo nomfowethu hayi wayibona lo engihamba nayo wayibona ukuthi hayi imoto i-right nami ngabona ukuthi ngathi ngiyagculiseka-ke ngabanikeza-ke imali yabo nabo banginikeza amaphepha banginikeza imoto. Okay. Ngahamba-ke ngabuyela endlini ngafika ngamkhombisa umama ukuthi hayi mama-ke imoto sengiyitholile le ebesikade sikhuluma ngayo. Okay. Kwase kuba ukuthi-ke sekufanele ukuthi ngiqale-ke ukusebenza. Thola-ke lezi ngane kufanele uhambise. Yes. Noma-ke ngangakaqali ulokhu ukuhambisa izingane kodwa imoto yona ayisingakumina. Kushuthi-ke ngithe yafika yalala namhlanje ngakusasa mangivuka ngangithi ngifuna nje ukhipha umama sasesiphingo kunento khona into owayithe ufuna ukuyithenga esiphingo amaphinifu yabona. Ngase-ke ngahamba-ke wayefuna ukuyothenga isiphingo hayi ukuthi umkhiphe isiphingo. No wayefuna ukuyothenga kahle kahle isiphingo sengithi ukumkhipha hayi not make sure sengiyaphambanisa cause le ndawo le ayiyona akusiyona ngabe ngangidlala ngayo ngempela cha mina sengiphambanisa ukukhuluma yebo. Okay kushuthi sideke sesibuya esiphingo kunendawo nje mawusuka esiphingo udonsa angazi noma uyazi le ndawo kodwa abantu abaningi mhlawumbe bazoyazi yabona mawusuka nje esiphingo uphuma ngazi ukuthi khona le kodwa mawuphuma ngasebox unyuka ngomgwaqo lo oza ngaseMangosuthu khona umgwaqo oza ngaseMangosuthu mawuza lapho kunelokhuza lapha kunoThidanshin lapha mawusu i17 kudle 7 kunomgwaqo ongena ogudle 7 mase omunye uyaqhubeka uyojoina phezulu ngaseMangosuthu mangifica lapho ngifica imoto zamaphoyisa ezigcwele imoto zamaphoyisa ayi ngithi ngiyeza bengikhombe bengibuyisele eceleni hayi bengikhombe bengibuyisele eceleni hayi ngibuyele eceleni awu kwenze njani ukuthi idlala phansi yabona hayi nami ngehla impela singibamba izandla ngilele phansi no mama naye uyazi Nkosi yami no mama hayi ngilale phansi hayi lokhuze bethe ilicense hayi ngibanikeza ilicense bethi amaphepha emoto ngenhlahla ngavele ngangakawakhiphi emotweni ngoba ngangisanda fika naye ngade ngifike nawo ngayizola ngangawakhipha amaphepha ayisesemotweni hayi ngawakhipha amaphepha beyibuka hayi beyivula imoto beyivule yonke into nesenjinini beyivule yonke indawo bethi hayi le moto le imoto le intshontshiwe. Intshontshiwe imoto ayingikhomba ukuthi ngathi ngiyachaza kuthiwa hayi into esoyikhuluma nawe behlisa umama phansi bengifaka kuthiwa sengiyochaza phambili kube khanjwa nami kanjalo. Ngihambeke lapha ngifike ngivalelwe-ke mangivalelwa ngithi ngahlala mhlambe 4 days kwathiwa ngihambe ngiyobingelela ngabuya futhi mangibuya kwashiya ukuthi hayi mina imoto intshontshiwe kwabula umuntu yantshontsha phi anoma konqutha indawo ekanjalo nje ukuthi indawo eyikude kuthiwa kwabulawa umuntu ngesikhathi kuthathwa leya moto leya manje amaphepha kushuthi angazi nami ukuthi kwenzakalani uyabona noma babe wafakile noma angazi kodwa mina ngangibona sengazi ukuthi noma ngazi shuthi mina ulwazi engangenalo lamaphepha uyabona ngabona mina sengazi ukuthi hayi yonke into iyahambisana ngoba nomfowethu lo engangihamba nangazi ngambuza wakhomba ukuthi hayi yena inkinga akayiboni la yonke into i-right uyabona hayi kuthiwa ke imoto ke intshontshiwe imoto intshontshiwe hayi cha mina imoto ngiyithengile kanje ngichaza ukuchaza nami ukuthi hayi le nto le hayi into engekho leyo kanti ngenhlanhla icala ngisathetha salokhu nje ngihamba ngiyokhuluma ngiyokhuluma ngibuye ngenhlanhla kanti laba abantu laba bazotholakala uyabona. Okay. Kodwa isikhathi mina engasichitha ejele ngachitha ngithi kwaba u3 months impela nje ngawuhlala nje ngaphakathi ngisatokile esitokisini. Hayi ngenhlahla ke betholakale-ke labantu ke engazi ukuthi ke oyedwa wabo ke ezikhulume ukuthi hayi imoto le abayintshontshayo bayidayisa kanje ngoba mina ngesikhathi sengizama ukunikeza amaphoyisa inombolo yabo ukuthi babafonele abantu abangidayisela imoto babe ngasatholakala kuthiwa lezi number futhi mayizilandele ukuthi inamba le kabani inamba ayitholakala mhlawumbe babesebenzisela ama-sim card lawa atholakala emgwaqeni yabona lawa angalandeleleki
ukuthi ubani lona. Hayi kusho ukuthi ke mabetholakala ke after 3 months loyo ke kusho ukuthi ke befike ke hayi kukhulunywe ke kuchaze ukuthi hayi ngichaze namthi hayi uyena impela lo ngiyambona uyena lo angidayisela imoto kanje naye ayavuma ukuthi hayi uyena angazi noma sho ukuthi into abasememezela yona mhlawumbe basebethe kumthinta kancane ukuze naye akhulume iqiniso. Ngiphume kanjalo ke ejele. Mangiphuma ejele into engiphatha kabi kakhulu nje nento engenza ukuthi mhlawumbe ngize ngigcine ngifika la nengifuna ukuthi abantu ngibaxwayise kuyo ukuthi ngiphuma ejele ngalahlekelwa umsebenzi. Ngilahlekelwe umsebenzi nje nala ngathi bengihlala nomama wengane. Izingane njengamanje ngiyarenta njengamanje izingane ayisenayo indawo nomama wengane asenayo indawo kuhlala umuntu ongasebenzi yabona. Akanayo indawo kuhlala kanti nakubo vele ngimthathe nje vele amvele isimo sakho bengisazi ukuthi kubo bese ngisenabazali behlala nomalume wakhe engamphethe kahle nawe yabona. Manje nami ingekho into engizoyenza ukuthi mhlawumbe noma ngithi akahambe ekhaya ngoba nami isimo sasekhaya ngiyasazi umuntu angene ekhaya ngingakazi ukwiswe lutho kubi yabona. Manje ke into engenza impela ukuthi ngize ngigcina la ngizoxwayisa abantu impela kakhulu ukuthi uma ngabe benza izinto abayiqaphele izinto okungcono mhlawumbe noma mabe ukuthi mhlawumbe uthenga imoto uhambe nomuntu nemaphoyiseni nikwazi ukuthi bukusisa ukuthi lo nto le iyona yonani ngempela ngoba mina nje angisenamsebenzi njengamanje ngithupha zami ingcolile noma ngihamba ngithi ngifuna umsebenzi angitholi nikuthiwa nethuphe ingcolile kusho ukuthi ngifana nesigebengu mina. Ngapha umama wengane akasekho naye ngala imali nemali futhi ayisekho nayo futhi nemali uyabona nje impilo yami nje ibuyele phansi kakhulu. Ngiyafisa mhlawumbe mangathiwa kungakhona umuntu ongakwazi ukungisiza noma ongangilekelela kulento lena angilekelele angazi ukuthi kanjani ngikwazi ukuthola umsebenzi noma ukucishekele izithupha ke ngikwazi ukuthi ngizame ukuthi nami mhlawumbe ngiyofesa ngikwazi ukuthola umsebenzi. Mhlawumbe ungafisa ukuthini kubantu abazisebenza ngokuthi benze umsebenzi ukuthi bayantshontsha bayadayisa kakhulukazi imoto. Yabona kulabo bantu ngisho ukuthi yazi basilimaza kakhulu noma babalimaza kakhulu abantu ngoba uyazi ukuthi umuntu osebenzayo ondla ekhaya uthola ukuthi uyena yedwa. Excuse me. Ugcina useyaboshwa uphelelwa umsebenzi ngenxa yokuthenga imoto eyintshontshiwe kanjeyana. Egcine ephelelwa iyo yonke into anayo. Mhlawumbe umunye ezegcine ebhema ama drugs eyibone sengiselutho. Ngoba uyabona kunzima ukuthi kade usebenza ungasasebenzi. Kukhona imali adingene kuphela kwenyanga. Kukhona imali ingasangeni uyabona. Akwemukeleki lokho. Ungaze uthi ngithatha inqumo ezini mhlawumbe uyibulala abanye bayibulala abanye uyabona. Abanye uthola ukuthi usebhema amaphilisi useshiya umuzi wakhe nezingane wakhetha ukuyohlala entabeni uyabona. Manje ngisho nje ukuthi abafowethu leyanto leyana ngiyafisa ukuthi angazi ukuthi ngenza kanjani. Ngiyafisa kodwa mhlawumbe nohulumeni angenelele kule yanto. Ukuthi beyiyeke le yanto leyana. Mawukuthi mhlawumbe benza le yanto ngoba nakho umsebenzi ungekho nohulumeni azama ukuthi avule amathuba omsebenzi labantu bayiyeke le yanto leyana ngoba manje ayilimazi labantu abantshontshelwe kuphela igcina ilimaza nabanye abantu abathengile bengazi abangenacala uyabo bekhipha imali yabo ngokuthi nabo babona ukuthi yonke into right kanti akukho right. Kwagcina kwenzekeni Phongo ngobudlelwane bakho nomama wabantwana? Umama wabantwana sigcine sehlukene ngoba uthola omunye umuntu asethandana naye. Nami ke futhi ngesizathu engisibonayo nami anginawo amandla and isimo sakubo nami ngiyasazi nesemaphila ngaphansi kwaso. Manje bekungekho ukuthi ngimsolo ukuthi uwenzeleni into kanje. Ngoba nami ngiyayiqhushalazela ngiyazama ukuhlanganisa ukuhlangana nawe uyabona. Nami akukho engathi njengamanje ngimngakho. Mhlambe yini ogood ukuyenza noma ngabe kuthiwa uyifundelanga ugood ekwenzeni ini? Into engikude kuyo ukuyenza ngisho ukuthi ukufundisa ukululeka abantu yabo. Because angeke sizazi le video le izobukwa ubani abazana noba mhlambe ngesazi mhlambe ungakhona loyo ongadinga ukukusiza mhlambe akuzamele indlela thizeni ukuthi ugcine uzutholile into nawe ezokufakela imali njengendoda kufanele iyondla abantwana. So ngiyabonga kakhulu usungivakashele namhlanje. I hope usuwahila noma mhlambe usasesigabeni sokuhila.
Ngisekuso isigaba sokuphila yabona ngoba njengamanje oba ngikhuluma nje akekho umuntu engihlekisana naye yabona le nto ihlala ibuye emqondo nami nezingane zami mangicabanga ingane zami kuyenzeka ngiyifonele ke mangithola i-time Zihlala noma wazo. zihlala noma zihamba noma wazo zihlala nomunye umuntu wesilisa yabona zimbiza ngobaba ngibe ngikhona ngisaphila ngobaba wazo lo nto leyo ayingiphathi kahle yabo kodwa nami futhi ingekho into engayenza ngoba anginawo amandla. Yazi ngobuhlungu. But-ke let's hope ukhona ozothushuka avele kube khona angakusiza ngakho uma ngabe bona le video lena. So ngiyacela ukuthi mhlawumbe ungashiyela indlela otholakala ngayo ku Facebook noma ku Twitter kodwa hayi number because I do understand abantu sebekhale kakhulu mewashiya inamba zabo la ekhaya ukuthi babavusa naseyintatha. Yes basobe belidingile usizo bona kodwa indaba yokuvusa intatha enye into leyo. So mhlawumbe ngishiyele amagama akho abangakuthola kuwo mhlawumbe bangaku DM ku Facebook noma ku TikTok izinto ezikanjalo. TikTok anginawo no Facebook anginawo. Into enginawo njengoba ngisebenzisa ifoni le encane yabona. Okay. Iyona inamba enginawo inkinga kunganzima angazi noma inamba iyashiyeka. No kulungile. Umuntu oyodinga ukukusiza sho ukuthi kufanele axhumane nathi thina bese simnikeza inamba yakho. Yeah. Because ngeke ngize ngithanda ukuthi ushiye unkankanka because ngeke uzowathi mhlawumbe khona nezigebengu efuna ukwenza obunye ugebengu futhi ngokumeze kufonela akusafanele lokhu uhlupheke emqondweni manje usesigabeni sokuthi uhile kudlule sonke lesi simo uthole amandla ukuthi uhambe emsebenzini uphinde ulungise impilo yakho kabusha. Ngibonga kakhulu ukuthi ungivakashele. Yebo siyabonga kakhulu ngiyafisa impela nami ngathi ngingasizakala. Ngibonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya kaze kwanzima. Siyacela ukuthi uma ngabe ukuthi khona usizo ongaba nalo usifonele nethina uzobe sishiyile inamba yakhe sizokwazi ukuthi sinixhumanise meke ukuthi ukhona usizo ongaba nalo meke ukuthi uze ngobugebengu siyacela ungayixaki ngokuthi ufone ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye. Is there Black Life TV?